nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Ngiyabingelela ke welcome Thaniya kwelikaphunga noMagebe kamdlovu vana vuku bentabudla amadoda kule nkashana kamenza yaphuza umnaza ngameva kulenzela ingezengeze kule misizulu kaZulu lithi lobingelelayo ke uDM sakaza umbodo esisobofu kebuya kingazocisha phansi nadamangoza futhi ubhetana ekho samanxeba umzukulu kaMalamba adla umkhakazi angizokwanda ke kakhulu ngomlomo nganza kwethu ngiyathemba ukuthi ke nisephephile emakhaya namhlanje khona ke insizwe nginiphathele naye awesikubingelele sikwamukele bhodi bingelele umbukele Mgoldeni igama hayi khuphulisa ungangisabi bingelele nje umbukeli ngalesikhathi obingelela uMgoldeni ngakhoma lesibili insizwa ke esihleli nayo ngaphansi ke kohlelo kwisintu sakithi kuyona ke isiyeza TV uhleleke kodwa emsakazi ke nazi kahle ukuthi hleze niphathele into ekhala kahle mfowethu masikhuluma ngoMgoldeni sikhuluma ngobani wakabani okhulele phi okhule kanjani masikhuluma ngoMgoldeni sikhuluma ngomandla wakhumalo ngokuzalwa ngizalele kaNyuso ngakhulela khona kuze kube imanje ngisekhona usekhona kaNyuso yeah awusithathe ke ngoba siyakubona mfowethu khona endemeni kaMaskandi ungena nendemeni kaMaskandi yini ekholele kutheni ungene endemeni kaMaskandi from 2016 uqala nje wami ukuthi ngiyacula ngiyarekhoda ngenza yonke into yes so ungena kwami emculweni kube uthando ukuthanda abaculi abathize nokubukela kubona ngagcina sengenalolo thando nami nesifiso ukuthi ngenze owami umsebenzi wakho ukuthi mina uzongithatha ungibeke kephi mhlambe mawuthi kunabaculi obubukela kubona waba nothando imuphi umculo ngathi uyena owubuka ukuthi sengathi ngingenyela ngamanga njengoba ngizongena emculweni noma makwenzeka ngithola ithuba lokungena emculweni ngagcina ngifane naye ngangithanda ibhova umqhumeni wakho yiphi ingoma yodwa yebhova lakadika ningasinikeza lona sibone kahle ukuthi ngempela ibhova lakadika ulilalelile ngikubize leyo yes maya lezo ntombezale ngakini zinkumbuzalene emakhaya ihashaqashi intombi ethanda thina ithi ijabulele iphimbo lethu yaqashiya kamnandi leyo ntombi kushona insizwa yakakhumalo phansi kwaNyuswa uMgoldeni esifikile ke endemini nomculo kaMaskandi sizakhele likhulu ke igama kodwa okuningi izolo isipha nje kancane kancane ithi ke ibibukela kakhulu ke na ke umqhumeni kwakhe umfoka Khumalo phansi madoda enquthu nansi ke ingoma ke esinikeza namhlanje ke mfethu ungena ngo 2016 yes ungena nge-EP ungena nge-album ungena nge-single track ngingena 2016 bese ubuhle bamambulazi besibabili okusho sibekuyiqembu yes bekuyiqembu yes nomkhothane wakaKhumalo yes odabuka kaNongoma yena bekufana ibongo yes okay uKhumalo nje sabe sesishaya ubuhle bamambulazi ngo2016 2017 siphusha bona yes kuthe ngo2020 kwabe sekuzaleka uMgoldeni okhiphe ingoma ezimbili ethi sukuma mngambe kubone nethi udlame kwabesimama kwahamba ke 2022 waphuma uMgoldeni album yes full album ena 12 tracks ethi ke wayengenjeni ngifuna ukubheka la ukuthi ngesikhathi uphuma eqenjini ukhishwa yini nivumelene noma kwaba khona ungaboni ngasolini angiphumanga eqembeni kahle kahle iqembu alihlukananga yes lisekhona iqembu usatholakala kulona yes kuukuthi yonke into inesikhathi sayo buhle babambulazi baba nesikhathi sabo okusayisikhathi sikaMgoldeni njengamanje nayo umfowethu uMkhothane esisebenza naye futhi unowakho umsebenzi ongangokuthi emsebenzini wakho angifeatureisha yes nami kwami umsebenzi uMgoldeni ngamfeatureisha nengoma lapho ethi ngihlobene nomkhwekazi uyazwakala kuzona mhlambe mfethu ke usungenile endimeni kaMaskandi usukhiphile ke ingoma zakhe ezimbili ibuphi umzima owahlangabezana nabo ngoba siyazi mawusafika endimeni kaMaskandi ize kuba ungasafiki wena kodwa ke ngokuyimela ubusufana nomuntu ofikayo engathi umculo sakhula engalisebenzisi kakhulu lekuthiwa amavukane angazi noma wena uyalamukela yini noma kuhamba kanjani mfethu kunzima awulona ivukane kakhulu hayi ngisayilona mfethu kamanje usayilona ivukane akusho mina kuyisho yena kuMgoldeni umfowethu Khumalo utheni usayilona ivukane mfethu umzima wokuthola ngesikhathi sakhipha lezi ngoma zakhe ezimbili ethi kuma bakubone nale enye ibuphi nje umzima ohlangabezana nawo marketing kakhulu marketing ukuyifaka ebantwini yes kunzima yabo ongangokuthi kuba ngconywana kuma ukuthi ingoma emnandi ngoba uthi uyiphusha ngala ibihambela nayo yes ningayo le ngoma engayifakazisa ethi sukuma bakubone iphushe kakhulu yes yabo kodwa nje kunzima okunye ke
izinto eziningi sizenza ngemali welike imali ke asikayitholi ke thina ngokomculo noma ngokufana nokuthi ngokomculo sisa invest okwamanje ngokomculo sa invest kona asazi ukuthi kuzohamba kufike. Sihle nayo ke insizwa ngiyathemba ukuthi uthokozile lapha ekhaya. Angicela kunina ke ukuthi nikwenze noma ngabe ke uyabona ukuthi izinto zihamba kanjani amaqhawe akho akawaboni alikho iqhawe singese silethe konke sokwenza ngesikhathi. Kuphela sicela ukuthi makade ubukela le interview wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe bese uyopressa notification bell ezokutshela ukuthi nakho ke esesikufakile kuyona ke isiyeza TV ngaphandle kohlelo Isintu Sakithi olugijima naye ke uDM Sakazi. Mfowethu siyafika ku-2022 singena kwi-album yakho ethi Volovolo. Iqukethe muphi umyalezo nanga umuntu lapha ekhaya uyazwa uyafuna ukuyilalela iqukethe muphi umyalezo yabona nje kuningi mina ngilomculo lothi menza ingoma noma menza iEP noma menza ialbum angabheka entweni eyodwa. Yes kubalekile lo. Yes ngoba phela ngicabanga ukuthi njengoba nama 2K senethubelanele lokungena esikoleni yabona akufunakala ukuthi njalo wena mawudlala ialbum njalo uyazi ukuthi hayi uyoshika nje wena kuphela. Yes noma wena nje intombi yakho kuphela. Yeah yabo abantu bahlukahlukene emqondweni yabo bacabanga into engafani futhi badlule ezimeno ezingafani. Yes badlule ezimeno ezingafani banenkinga ezingafani so ukuthi nje mfowethu wonke umuntu akwazi ukuthi efithe kuyona ialbum. Mfowethu uthi abantu ufuna bonke bafithe kusho ukuthi uaccommodate wonke umuntu kwialbum yakho. Ingoma uyasiphupha ingoma uyasibhalelwa izingoma uyazeba uyafudumeza siyakwazi lokho sekujwayelekile noma ukhona omunye umuntu oniqophelayo. Ingoma ngiyazenzela ngiyazibhalela akukho efika uyiphuphe. Cha ukuthi le eyokubhala ngingayi understand kahle ukuthi ingoma angazi mina ingoma ibhalwa kanjani. Ngoba phela manje shuthi mawubhala ingoma ukubhala phela ukubhala kanje ukuloba. Yes ukuloba. Yabo ingoma ngiyilobi mina ingoma iyafika emqondweni ngisho ngathiwa mhlambe ngiyawokha or mhlambe ngenzani noma kuthiwa ngikusiphi isimo sokucabanga. Yes Kufika ingoma noma ukuthi kunenhloso yokwenza ingoma ethile. Yes yabo ifika ingoma emqondweni. Kule album yakho le entsha ivolovolo imapha amanono ogabe ngawo? Ivolovolo ngisho ingoma uthi ivolovolo iyona ingoma nje yokuqala ephusha kakhulu. Iyona ogabe ngayo yokuqala ivolovolo. Uzolandelanisa nje ngokuphusha kwazo. Kube yenye ingoma ethi uzongikhumbula. Kube yenye ingoma ethi uthando labantu abasha. Isipho yipi ongasipha yona nje njengamanje kulezi ngoma oyishoyo uthi cha ziyaphusha kakhulu? Noma yebakuna. Asiphe yodwa nemfowethu ukuze umbukele lapha ekhaya izwele ukuthi cha lento esikhuluma ngayo into ekhona into yakho akuyona into esoyifica lapha erank isidlalwa womunye umuntu kube kubeni wena uthe yakho. Yes kunjalo nje ngithi uzongikhumbula mama we mina sengihamba hayi we mama kodwa mali ungenzani hayi we mali wangishiyisa isandwa sami mali. Iyona ke insizwa ithi uzongikhumbula insizwa isikhathi siningi insizwa ejwayele ukubalisa masikhuluma ngokuthi bazokhipha ama CD abo ingoma nengoma noma ialbum nealbum ephumayo baphuma insizwa eziningi ibalisa mhlawumbe mfethu usebenzisana noba ukuze ukwazi ukuthi usuke kulezi ngoma ezimbili waqala wayikhipha ukuze kufika manje kwialbum usunayo. Ngokwabaculi ngifeatureishe umfowethu oyedwa lebe ngisebenze naye kubuhle bamambulance. Yes bese kuba khona umfowethu esibheke naye bebheke 1 bebheke 2 ekuthiwa umbono omuhle. Yes wakhumalo naye. Ithi lokho bekhamba ngesibongo. Mhlawumbe mfethu endaweni ophuma kuyona mangingaphosisi mawuphuma endaweni yakanyuswa uphuma endaweni enabaculi engathi badlulile ku15. Yebo bona bakho. Emculweni kaMaskandi ubalo uthi wena ngisebenzile kona kuloko kodwa angikakafiki kusibani bani. Usho mhlambe kulabo salingana nabo. Mina ngihlezi ngobest. Mina uba imbangi yakhe emculweni kaMaskandi anginayo. Kusho yona insizwa ithi yona mayirate noma irate umsebenzi wayo ihlezi iubest insizwa ke yaphansi kwanyusa. Mfowethu siyabona ke umsebenzi usuphumile siyezwa ube namanono amaningi kwezemicimbi kuhamba kanjani ngoba siyazi ukuthi esikhathini samanje into yenza ukuthi umculo aphumelele kuba imicimbi ngaphandle kwama CD. Kuba imicimbi.
Imicimbi yaqhamuka sibuye salimala ngezikhukhula ngicabanga ukuthi nje kupostpone imicimbi emithathu yes 3 obone isiqiniseko sokuthi uzoba khona kuyona yebo bese kufinalize yonke into yes kwaqonda kwa right postpone ayikho into engenziwa makufa imigaqo ayikho into engenziwa yes lazimvelo ke futhi ke mfowethu mhlambe ke nanga umbukeli lapha ekhaya uyabuka uyasho ukuthi lo mfana ngendlela engimuzwa ngayo ngingakwazi ukuthi ngibuye ngimsebenzise ekuhleleni imicimbi yini ogabe ngayo wena kumhlelo omcimbi ongamtshela yona mawuzofika estage uyodlala yini ekwenza uhluke kunabanye abantu ingoma emnandi iperformance ezokwenza ukuthi ungaqalazi eceleni ubaleka ngenkabe engaka estage ziba u10 mayiphelele ziba u10 mayiphelele zingane zakwethu niyayizwela ke ngisahle nayo kwensizwa yakakhumalo eMgoldeni uthena cha iperformance yakhe ikwenza ikushiya ujabulile uyazi futhi ukuthi noma ngathiwa ke umqashela luphi uhlobo lomcimbi uyofike akujabulise usunomfaniswana okay ngifuna ukuyembuzweni othi emculweni kaMaskandi njengamanje sinale nkinga kunalesihlava sokuthi oqhawelami bayobulala umculo kaMaskandi ngoba basawathenga abanye abantu abacula kahle kodwa uthi umuntu sengizolandela ubani sengothenga ubani angazi noma sebelandela isiqwini kuphatha kanjani lokho umuntu udla ukudla akakuthanda lokho kumphatha kahle ngeke uzomphoqa ukuthi aphuze amanzi engawathandi okusho ukuthi wena kuaffect lokho umuntu nje angisho ukuthi lento le akayizwayo ukuthi yena imphatha kahle yes meyizwa umuntu ngomuthi imnandi ayithanda uzoyithenga ngisho ngathiwa iliphi iqhawe kalilandelayo and futhi ke abantu ke bayolalela umculo ushiya ukuthi basuye belandela abantu babazi kanjani la bacula abanye bayawuthenga umculo abantu isho kanjalo ke insizwe ukuthi umuntu inhliziyo idlala ethanda khona uhlabe yakhe akaphikiswa akasho ukuthi kurongona ukuthi abantu bangawuthenga omunye umculo wabantu nakuyena kuma-affect lokho yena ulindele ukuthi abantu abagqoke imfaniswano yakhe ibona bazothenga umsidi yakhe mangizokufanekisela nje yes ubaba uShwi akanamuntu ogqoka akekho akazi ubone ngisho iteke elibhalwe uShwi yes yabo okwenzakalani kodwa mangene stage bayajabula abantu nabanye ke abacula abaningi okay isho njalo ke insizwa ithi cha isibeke isibonelo ke ngabaculi esibaziyo ukuthi ke mabengena nje stage kusukuma wonke umuntu ngisho ngathi ugqoke lophike uhlobo lomfaniswano kodwa ke uyamthokozela mfowethu abantu bangakubona phi kusuka manje nesingalindele kuMgoldeni kusuka manje uMgoldeni usuka manje usazoba khona and cabanga ukuthi ngokukhula kuma radio stations yaqhamuka imicimbi noma ke imicimbi ke kungeve ukuthi kakhulu yes yabo kodwa nje khona sisekhona kwemicimbi mfethu nanga umbukeli lapha ekhaya angakwazi ukuthi mhlambe kube khona into azoyenza noma khona into ayihlelayo imaphi nje amazwi ongababhekisa kuona bonke abahleli bemicimbi abahleli bemicimbi engathi bangaba neselibukhali eloko nje kakhulu naba mangithi babe neselibukhali ukuthi khona abantu ngempela aba serious ngomculo yes khona abantu aba serious mfowethu abayenzayo leyo nto leyo yes lento le edingakalayo lento lezojabulisa abantu okusho ukuthi mabebheka abathi ukuyibhekisisa yes abathi akwe bathi ukuyibhekisisa yes ngoba khona nazi inkunzi lezi yabo ziphi inkunzi lezi impela ezikhona phela kuthiwa zidumile kodwa ubone hayi sebeyenza nganomuntu umo liyadakana kunabaculi mhlambe ongarefer kubona abangaseka kwenzi lokho ababekwenza besafika endimeni asebedumile uthola ukuthi vela bakaze akukho abake bakwenza kodwa beqhamuka ukusho ukuthi kunabaculi abafika endaweni ezinkulu kodwa bengaziwa yes amazwi washo yebo uMgoldeni mfoka khumalo uthi kunabaculi abafika endaweni bengaziwa bengenagalelo bengenamlando bengenamlayezo futhi amazwi ongawabhekisa kubathandi bomculo wakho kubathandi bomculo jikelele ikubona bonke abantu ababukile njengamanje into engingayisho nje ukuthi beqhubeke besupport umculo ngokweqiniso nangokuthanda umsebenzi wakho utholakala kanjani umsebenzi wami utholakala nje kuma digital njengamanje because ama CD na aphathekayo ngezandla awasekho okusho ukuthi abantu abagijima bayothenga ama digital stores yebo ngisho ukuthi ke umuntu azothenga nga streamer ngedatha lakhe alalele yes alalele alright abafisa ukuxhumana nawe kusuka manje abalethe incomo abafuna ukugxeka ngokwakha abafuna ukuqasha bakuthola kanjani
ngizoshiya inamba yami Yes. ngishiye nama-handling yonke. Yes. Inamba engitholakala kuyona ithi 065 Yes. 9511 Yes. 925. Asiphinde. Ngiphinde 065 Yes. 9511 Yes. 925. Yes. Lapha kuFacebook ile ngathi lesimandla khona kakhulu. Umgolden nje umgolden Khumalo nje. Mgoldeni Khumalo. Elika Mgoldeni liqhamuka kanjani mfowethu usachaza elika Mgoldeni liqhamuka kanjani? Ngithandele nje izinto necklace yabo ring kanjalo yabo. Yes. Ngithandela lezo zinto. Kodwa manje ngokukhula ngangayi afford lezi zangampela. Yes. Manje ngeke ngifake phela manje iyamabhomu sengimngaka bengcono ngalesa sikhathi umuntu besayifundela kunganakeke. Yes. Uyiqokele nje ukuthi Isikhathi esiningi ubusebenzisa ama necklace nona nomashini. yabona. So manje nginganakeki noma kuyi fake noma kuyini. So manje hayi ngeke ngisakwazi ukusebenzisa. Alright, mbukelo weSakithi ngaphansi kohlelo kwesinto sakithi yona ke insizwa uMgoldeni wakhumalo behlena njengamanje nawe ikidlulisa amazobonga sungamthinta kulezo nombolo ozobona lapha escreenini ukuze ukwazi ukuthi ke uxhumane naye ngomsebenzi wakhe ngakho konke. Sihleza TV siyabonga kakhulu singathi ngiyaqhubeka nje nilokhu nxusa bonke abantu ukuthi baqhubeke basubscribe asibonge emakhaya. Thank you.